Funda kwamukele mfowethu ukuthi izinto ziyakwazi ukuphumelela ngisho ungayona ingxenye yazo ngoba phela usiyena uNkulunkulu. Bathuleleni bafowethu, sizoqhubeka sizenze izinto ezinhle ngoba asicelanga kubantu laba abafuna ukusicontrol. Uma uNkulunkulu esengakithi sizoqhubeka sizenze futhi sizozenza zibe impumelelo. Ayikho into ebifungelwe njengale mpucuzeko esibuya kuyona. Kumanje kunomuntu ohambe ngena kubaculi. Uhambe ngena kubaculi ngayo yonke indlela. Ngayo yonke indlela. Uyabaphendula. Uyabahlohla, ubahlohla njengesibhamu. Abanye bahlohleka, abanye kabahlohleki. Baculi. Qaphelani. Isinkwa senu lesi. Thina size ngento eyodwa la. Size ngokuzolungisa iground ukuze nidlale kahle. Alikho ke isoko linganasici. Umcineka akuyena umuntu omsulwa. Nami nginawo amaphutha. Kodwa amaphutha umuntu uyafunda kuwo. Isimo siya ngokuya silunga. Ukwenza umcimbi ongaka kade ufile for 2 years. Sifana nabantu abaqala kabusha. Amaphutha ke bevele ilindele thabe khona ngoba sifana nabantu abaqalayo. Amaphutha belindelekile. Kodwa amaphutha azocorrecteka. Uzubona ukuthi abaculi bayasetshenziswa. Kunabaculi abangena kumele bangifonele. Omunye wabo nje uAlimgubu alungifonelile ngizobabiza bonke. Kunabaculi abangifonela imcineka lapha sibona ukuthi no 1 2 3 imcineka lungisa ukuthi. Kodwa kunabaculi abangakwenzi lokho abavene bayi ku Facebook. Bayobhala bapale baphixe. Base bayahlohla njengezibhamu. Mina ngibonile ukubengaza abaculi bayasetshenziswa. Ngibone sikhuluma nemfizi. Isisilandisa ukuthi isetshenziswe kanjani ekutheni ilwe nathi. Ithi fonelwa. Itshela ukuthi yenza ukuthi. ngoNkulunkulu wayo imfizi yahamba yambuleleka ukuthi yasetshenziswa. Uma ngabe isixolisa imfizi yathukwa. Ngoba bengafanele ixolise ngisho iphutha silibona ukuthi iphutha lila. Ngiyafisa ngelilanga futhi imfizi ihamba intshele ukuthi isetshenziswe kanjani ekuthenini ilwisa uge ilise mina. Iyohamba intshele imfizi. Nabanye baningi abaculi bayasetshenziswa bohamba bantshele. Uyazi ngivala ngimxoxele bafowethu ngifuna nibone ukuthi izimpi umuntu akabhekane nazo. La kwake wakhandwa into ekwakuthiwa umpheme yayisegoli. Lento ngendlela yayiyo yayikhandelwe mina. Ifana neunion lento le. Kwathatha abaculi bafakwa kuyona. Base behlukanisa abaculi kwathiwa khona iEast kwathiwa khona iWest. Uma ngabe kukhona abaculi abangekho kuyona lento lenyonyana khona abangayijoinile. Lento ithi uma ngabe uqasha umculo yede West kufanele ubaqashe bonke uphinde uyoqasha base East bonke. Ngayiphi imali? Kunabaculi abafana noMtshengiseni obaba uThokozani Langa imthente obani abangayona ingxenye yalento ekuthiwa umpheme. Awukwazi ukuthi mangabe uthola uxhaso bese uthatha ulihambisa kulompheme kuphela uthi akwenzekeni ngalabaculi. Lento yakhelwe mina babehlangana uma sekuze impucuzo bese kuyahlangana ngibizwe. Kuthiwa ngizosho ukuthi nginamalini. Kuthiwa mangabe uqasha uKhuzani fanele uhamba uqashe bonke labantu ngapha uma ngabe uqasha uJaiva fanele uqashe uJaiva nabo bonke labantu ngapha imali iveni iphelele kubo. ngoNkulunkulu ngomunye unyaka ngikhohlwa mina uMtshengiseni may his soul rest in peace. uMtshengiseni angeke ngimkhohlwe. uMtshengiseni wayesesibhedlela. Kwase kusele iviki impucuze ngihlale ikhanda lili ngaka sengingasazi noma ngiyeke lento lengiyenzayo. uMtshengiseni wangifonele ephume esibhedlela wathi Umcineka sekwenzakalana emculweni. Ngiyezwa kuthiwa bakuhenga kuthiwa kunomphemo okushayela umthetho egoli othini na.
ngamchazela wathi lalela sengikhulume novelo ngathi akatshela abantu ukuthi kwimpucuzeko mina ngiyeza wathi ngiyazi nama ngithi ngiyeza abaculi bazoza futhi ngiyazi mangithi ngiyeza abantu bazoza bezoyiseka lento esiyenza ngoba siyayikhanda wathi umtshengiseni ngelinye ilanga impucuzeko iyohamba ifane nomgubhu kaShaka wathi kuyohamba mcine kungamemezeli unga-advertise uvena umemezele uthi impucuze ngomhla kabani abantu bathama wathi ungakhiphi ngisho emsakazweni wathi naka kwenzakalini uyangaqamanga ngithi angikhiphanga lutho emsakazweni naye impucuzeko ihlalile abantu babangaka la bekuthiwa bekho kwakhandwa amavideo amele ashuthwe ngama-engela ngithi umuntu obengekho ngimnikeze isithombeke angithi lapha kune floor egrounding abantu abahlala kuyona bese kuba nepavilion abantu abahlala khona bezibe uphuma phezulu imvula yana uma ngabe ini imvula babaleka abantu la kwi floor bayohlala phezulu la ekunetende khona elikhave khona iground bahlala babascattered kwanabantu abambalwa abasalayo bebedering nje basalela imvula ngoba ishophi libiqhubeka zashuthwa izithombe zathunyelwa kubantu kwathiwa nansi yona mpucuzeko ke le baginto ngazange uzuyibona abantu benzo live kuthiwa ko Instagram babhala kwashaka cima kanjani kuthiwa umcineka noGay fanele bezoxolisa ngoba nakho impucuzeko iyifaila ngoba khona umuntu ongekho kuyona naye lo muntu ebengekho kuyona ngifuna ukumnikeza isifundo namhlanje ngithi mina funda kwamukele mfowethu ukuthi izinto ziyakwazi ukuphumelela ngisho ungayona ingxenye yazo ngoba phela usiyena uNkulunkulu izinto abasizenza ibuso uNkulunkulu sinamadlozi thina ekona busimsebenzi wethu izinto uma ngase mina ngicabanga ukuthi la eSouth Africa imicimbi kaMaskandi ngeke yenzeke ngingayona ingxenye yayo ngibobona ukuthi khona inkinga esenginayo akobe ngasimina uma ke nje nganento ethi kunento engeke iziyenzeke ngoba umcineka akekho kuyona anobona ukuthi khona inkinga khona abafundile bayazi khona ekuthiwa ihubris uma usafarisha from ihubris excessive pride usukune excessive pride khona abantu abanento ekuthiwa excessive pride uma ngase mina ngicabanga ukuthi uMaskandi ngaphandle kwamawukho yini leyo nama ama festival ayenzeka nansi yenziwa uMapholobo ngiyamsupport ngomhla 24 September and izoba impumelelo ngoba ayikho into ethi izinto azenziwe usibanibani kaMaskandi awumile ngumuntu oyedwa ngiyathanda ukuthi nginivezeleke bafowethu ngithe angize ngizokhuluma nani ukuze nabangayiqondi impi esibhekene nayo ba understand ngoba izobhekana nabo bonke abahleli bomcimbi nansi igcwalisa imabhido kwakuthiwa ngeke yenzeke kwakusho njalo ngoba akekho umculo othize kuyona kodwa kwasuka umZulu wonke kwasuka eSouth Africa yawuthi shiqe emabhido ayikho into engeke iziyenzeke bafethi ngenxa ukuthi kuthiwa umcineka kayona ingxenye yayo ayikho izinto sisazozenza zenzeke futhi engenzeki kobe ngasona isizathu sokuthi hayi ubani kwasha kwacima cha kobe kunezizathu zakhona nje uma ngabe ngifaila ngoba ngifailile nje lapho kodwa hayi ukuthi ngifailiswe ukuthi ubani akekho cha